ngithokoza ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Niki. Sibheka la udaba lamaphupho, sicela ukuthi usebenzise le number kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp ngayo, ungangifoneli futhi ekuseni ngovivi, ungangifoneli ebusuku. We don't have any reason to do that. Sibheka la idaba elikaThukuzi, intukuzi izintukuzi nice 6228 at intukuzi nice 6228. Uthi sawona Pastor wena, ngicela ukubuza ukuphupha ngigeze itekisi elimhlophe, kodwa ke manje iphazwa amanye amatekisi ngabe kuchaza ukuthina. Kwabanye imoto ivela njengophawu lesidalwa, yabona. Kwabanye imoto ivela njengophawu lwenhlanhla, yabona. Asesithi number 1, noma uphupha imoto kuphawu oluhluma uyigeza, lungasho ukuthi impilo nezinto zakho seziqala ukuhlambuluka futhi siyageza ngenxa yesinyathelo noma yemizamo yakho. 2, kungenzeka futhi uma uphupha imoto kube uphawu oluhluma uyigeza, olungasho ukuthi uma ngabe isitalo sakho besingcolile ususigezile futhi sigezekile njengamanje. Noma umuntu ongenzeka kade wenza inhlelo zokugeza noma zokuhlambulula idalwa, yabona, lingavela lo phawu lelo. Noma njengamanje useyinhlelweni zokuthi wenze umsebenzi wokuhlambulula idalwa, lingavela lo phawu. 3, kuyenzeka futhi uphupha imoto kube uphawu oluhluma uyigeza, lusho ukuthi kungenzeka wena usugezekile uma kungukuthi kade unamathunzi, kade unechitho, uma kungukuthi usanda kwenza inhlambuluko noma usanda kwenza inhlambululo, yabona. Mhlawumbe ubuya ukugeza ngemithi ethile, ngoba kuyenzeka uphawu ngavela ukuthi kunemithi oyisebenzisayo manje yokugeza kusihlambululo, noma ikhona imithi yokufutha, mhlawumbe uyakufutha le mithi, mhlawumbe uyageza noma yiwasho, lingavela iphawu elifanele. Noma ubuya uyogeza emfuleni ke futhi sengavela. Kodwa sesi number 4, uma bafuna imoto kuphawu uma igeza kodwa uphazanyiswa imoto, ngasho ukuthi mhlawumbe kunabantu abakulethela inkinga ebese iphazamisa imizamo yakho yokulungisa impilo yakho. 5, futhi uma uphupha imoto kuphawu uma uyigeza kodwa uphaziswe imoto, lokhu ngasho ukuthi kunesidalo besingalungile noma kunezidalo ezingalungile ezikuphazamisayo uma uzama ukwenza inhlambuluko yokugeza ezinye idalo zakho noma yokugeza isidalo sakhe esikwembethe. Kungenzeka wena unenhlelo zokugeza lezi sidalo esikwembethe, kodwa bese kuba nezinye idalo beyivukayo ezikuphazamise esimeni samandla, esimeni sempilo, yabona, siphazamise lelo hlelo lolo, yabona, noma ezingahambisani nalokuthi wena uhlambulule lesi sidalo esikwembethe, yabona. Sama kakhulu esibheka la udaba likaNtukuzi nice 6228. Sicela usubscribe, sicela ulike, sicela ukuthi ube yimember, sicela unikele. Bese usesali number kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp, ungangi-SMS, siyabonga.